khipha ama-TV neyitofu neyipontshi azibe ngaphandle zipheshulwe umoya. Nawe wakhelwe esisekelweni and uyakhila i-protection yakho kuJehova. Noma iy'vunguvungu zingafika uba nako ukuthula nokuphumula ngaphakathi kwakho. You choose to be evil. Abakwenzanga ukuthi ube mubi, wazenza ukuthi ube mubi, wakhetha ukuthi ube mubi. Azathi umuntu mnengami nola kakhulu kungako ngenhliziyo embi, unamanga vila voto, uwoba ufuna ukuthakatha, wavela uyihalela lento, waswela nje into engakutrigarisha, wasuyakala. Soba umuntu omubi. Evil is not impulsive. Evil is intentional. Wonke umuntu okuloyayo uyazi ukuthi wenzani. Wonke umuntu okubamba inkunzi uyazi ukuthi wenzani. Lize thithi iBhayibheli ngathi na Proverbs chapter number 6 by the verse lithi sela ngeke silixolele noma liganga lithi lambile. Bekhola abantu. Phela mina ngiyafunda iverse kahle. Lithi isela asilixolele nokulixolela noma ngaze lithi bengilambile ngakonganga liyaboshwa, liyabanjwa. Because une choice babe yokusebenza, une choice yokuphila kahle, une choice yokuphenduka, une choice yokukhulumisana nabantu. Njengoba ubamba inkunzi nje, shobona ukuthi kunezinto ongazenza. You are a powerful security guard. Ulala endleleni ungasaba amakhazi ufuna ukubamba abantu bese kuthiwa ke ukhona by security guard. You are in the wrong occupation. Wena ungena ebusuku emzini yabantu, wena uyogegeza endlini zabantu. Shothi uma ungahamba uyowenza i-certificate yokwenzani yokuba i-security ungaba right, but you chose ukuba i-armed robber. You chose ukuba isigebengu. Awapheli amen. Wonke othakathayo bengaba udokotela. Zonke lezi zinto oyifundele bongaba udokotela wena. Inkinga yakho ukuthi wakhetha umkhakha nomzilo bheda. Wonke umuntu ohlebayo bengaba umshumayeli ngoba le ndlela yakho ukugcina indaba zabantu bongagcina indaba zasezulwini. Wonke lenhliziyo embi angaba nenhliziyo uchize embi. Ngiyabonga Mungu. Ngiyabonga Mungu Mbathisi ukuze labantu bashubulela babe right. Wonke umuntu onethando lamadoda amaningi angaba nothando lendoda eyodwa. Ukhetha ukuthi abe nothando lamadoda amaningi. Haya. Uthini kimi mfundisi? Proverbs chapter number 7 lithi umfazi ongalungile ugqoka ngendlela engekho right engasile abeloku ahlala endleleni athi indoda yami ayikho iyobuya makuphela inyanga woza silale ku-right la ngikhona azathi bengenza umsebenzi endlini bangifika endlini kukhona ukudla sizodla bafana abalibele bagijimisana nabosigogwana ogoga abadala ababhizi namanje solukudating phula umdala kangaka una 50 weminyaka ukudating phula ugijimisana kubafanya nokungena life nama-gold tooth uyagijimisa nabo kulengisa amabhuluku ama-wardrobe kuthi hello shodi kusho kumdala kangaka awumemeza ukuthi fana ngeke bathembeke endodeni engakuthandi bese ukutshela ukuthi uzowehluleka ukuthembeka endodeni ekuthandayo. Ngeke uthembeke abangani bakho abakufundisa indlela engasile bese uthi ungehluleka ukuthembeka kumzali wakho okutshela izinto eziphilayo. Wena nje ubhemane nesango kangaka uhufana nechofa ubhizi nange-hubly-dubly kusho kona ukuthi nencwadi ungayibamba. Because indlela elisikasi ngayo ilahle le-hubly-dubly indlela esikasi ngayo i-revelation nangabe ulithola ilahle le-hubly-dubly nale mmethe eliyifaka lapha kusho kona ukuthi uma ufuna ivesi ungalithola. Wena wazi kangaka ngokukansi nje sokuthi ungazi kangako nangonkulunkulu. Wena wazi kangaka ngabantu abakhulelwe endaweni sokuthi ungazi nabantu abaphatha izinto zasezulwini. Wena wazi kangaka ngabantu abakhohlakele sokuthi abalungile ungaba phelo ethanda le ndawo eshumayela abayisihlisa kahle noJehova. Fundisa ukuhlala kahle Jehova. Othakathaya ngaba umthandazi. Othakathaya ngaba umthandazi. Uvuke ebusuku yohwebha amagedeni abantu ngemithi bese usakhona ukuthandazela lokhu ishakile. Ngoba othakathaya uphuma ebusuku akagibeli nefene afaka ama-flip flops aphathe ibhakede 5 liter aphume nomshanelo ahambe othakatha akatabangi maphara akesabi maphara i-intercessor leyo kuphuka indaba uyothandaza ebela ukuthakatha. I'm making a choice. Evil is not impulsive. Evil is intentional. You chose this. Wasikhethela lento. So nangabe wasikhethela ukulahleka ungasikhethela ukutholakala. Angithi wakhetha ukulahleka ungakhetha ke lokutholakala namhlanje. Siselo Jesu namhlanje kumele utholakala. Ufuna laba abalahlekile elinenthanda nge-new covenant iyodwa ukuthi asazama ukuya kuNkulunkulu. He came to us through Christ. Weza wehlela kithi. Weza wehla ngoJesu. He came to us. Last but not least, I start something. Proverbs 4 verse number 16 to 17.
They love violence. Umuntu othanda impi, umuntu onoqhuqho, umuntu odinga uJesu namhlanje. They can't rest until evil is done. Umuntu azangalala akaba ngokubi, udinga uJesu namhlanje. Udinga uJesu namhlanje. UNkulunkulu sengikhathele. Kuyosebenza nini? Usifuna uyibuze lento le. Kuyosebenza nini? Fazi onemopo for 12 years. Akokota endaweni ezirong. Ngenye imini wathi angifuni isinagoge. Hayi ukuthi langekho isinagoge maqala ukugijima into engasile. La likhona kodwa wanibalekela. Akulungi ukuthi ivangeli noma selifike kuwe bese wanibalekela. Akulungi nokuthi uJesu noma sekehlileze kuwe bese wanibalekela. Angaze ngikhuluma nabantu kule ndawo le. Asikhathi sakho sokubalela sesiphelile manje. Isikhathi sokudlala sesiphelile manje. Isikhathi sokudlala isonto sesiphelile manje. Isikhathi sokusenza umuntu osindisiwe sesiphelile manje. Isikhathi sokusenza umuntu olungile sesiphelile manje. Isikhathi sokulunga sesifikile manje. Isikhathi sokwamukela uJesu sesifikile manje. Awulazi ilanga lakho lokufa ukuthi liyokufikela nini. Usengathi usuka la uhambe emhlabeni. Mawungahlangani noNkulunkulu awusayi kuye. So yesihogweni manje. Engathi wasabela umphefumulo uyabizwa manje. Ungangena ezulwini na. Abanye beninkuni nje la isaba zesihogo. uSathane uyatheza nje la ubhizi ngami namhlanje. Ungavumi ukuthi uSathane abase ngawe noma uSathane abebhizi nawe esihogweni. Isikhathi sakho sokusindiswa namhlanje. Isikhathi sokusindiswa. Iyadilitheka inombolo yomuntu okhohlakele. Iyadilitheka iWhatsApp group yabantu abakhohlakele. Iyadilitheka futhi igama lakho kubantu abakhohlakele. Iyadilitheka icontact yomuntu olahlekile. Uyazazi nami. Ngoba nenombolo yenyanga usindisile. Ngoba nenombolo yomuntu ohlanganisa isitoko usindisile. Kuze kuthiwa nathi akuhlanganisa isitoko kubizwe wena. Your time is up now. Time is up now. Ngawudlale ngempilo yakho. Ngawudlale ngekusasa lakho. Ngawudlale. Isikhathi sakho sokufuka namhlanje. Vuka ematandeni baba uyohlala kuzembe mnini. Uyolala kuzembe mnini. iPirates yehlisa amandla, iChiefs yashaya amagoli. Angikwazi wena wenzani namhlanje. iPirates yalehlisa amandla, yadlala yabelokhu ijika iliphakamisa ibholisa ngapha. iChiefs yakora. Yasiyawina. Angaze ngikhuluma nawe kephi namhlanje. Kwenze kuyadlala nawe. Ungabuki futhi umngane wakho awuzanga naye. Awuzalanga naye wadibana naye empilweni. Una 32 amazinyo. Abanye wasekho. Funa salo choose right manje. Impilo ayisekho manje. Mawulela ukhohlela ngendlela esabekayo. Mawukhohlela in slow motion uyahamba manje. Sefuna salo uhamba kuJehova manje. Angeke kulunga ukuthi mawuvuka njalo, mawuthi uvuka ekuseni kumele uqale ucabange ukuthi ngiyavuka noma ngiqale ngiyahlala kuqala. Uyahamba manje. Endaba ukuthi nje wena noma uye toilet awusekho right. Hlala isikhathi eside endaweni yeselavat. Thina siyangena siphunga uyahlala. Uyaba constipated bana uhlushwa nama piles. Hayi ufuna usindiswa manje. Uyahamba manje. Endaba ukuthi ungena ubusika nje okuncane soyakhohlela umkhohlela lokufa. Uyahamba wena manje. Kumele uhambe usenkosini. Baba ubusisa umuntu ofanga lesikhathi kodwa afele enkosini. Uyofela lapho Nkosi yami. Ungafela amanyaleni. Abanye bawufela ethaveni. Wena fela esandleni sika Jehova. Abanye bawufela endumbeni. Wena uyofela lapho Nkosi yami. Abanye bawufela umjolweni ongenangqondo, ongena direction, ongenawo uNkulunkulu. Wena uyofela lapho Nkosi yami. Ngoba somjolweni obhedayo uyo-understand kahle ukuthi waye umuntu anama-kidneys awu-2 kodwa nesibindi esiyi-1. Ngoba somjolweni obhedayo uyofela lapho Nkosi yami. Mina ngifuna ukuhlanganisa noJehova. Angizange ngizokuhlanganisa nesonto la, ngizange ngizokuhlanganisa noJehova. Bawufuna ukwakha isinqumo sokuthi ngifuna ukubuyisana noJehova. Isikhathi sakho leso. Angizange ngizoba phambi kwakho ngijuluke mina. Ngizange ngizokutshela ukuthi ukhona ophilayo. Ukhona ophilayo. Uyabathwala bakhe. Uyabahola nasendleleni. Uyabathwala bakhe. Uyabahola nasendleleni. Bawufuna ukuthola uJehova. Saluza manje. So ugibele inkukhu eziningi. Ugibela phezu kwaso. Ubele ukuthi azithwala amabhadi wakho. So ugezele igazi lembuzi eziningi. Akakusalunga. Salobuya manje. Akakulunga manje. So ubhizi ngeyigujana imbizo oyiphuzayo. Kulo nyaka seyisifayini. Salobuya manje. Utshwala uyaphuza kodwa sola ihambi lento. Mina ngoba ukhona ongayihambisa. Umhlengo omuhle igama lakho uJesu. Sithi ngena nawo. Sithi ngena nawo. Sisela wena kanza kodwa sisela wena. Asaka kusohlala la. Asaka kusothola la. Sisela wena namhlanje. Ofuna ukusihlanganisa noJesu. Ibandla lonke lime ngeenyawo phansi izandla. Ngoba manje ufuna usihlanganise noNkulunkulu.